Ngikubingelela imbukelo ngiphinde ngamukela kwesimanje sikulethela zona ndaba efika ngaso-ke isikhathi-ke umlandeli womculo kaMaskandi ukhala ngokuthi-ke uSiqiniseko akanikanga-ke laphana-ke i-credit ekahle njengoba-ke enza-ke ukuthi-ke abalandeli noma-ke abaculi bamaskandi bedle ngazo-ke iy'ngoma laphana-ke kuwona-ke u-online. Uthi nje lo mlandeli sikeke ukuthi-ke yena-ke umfokamvelase-ke ubecheme nobani noma-ke ubehamba naliphi-ke ihlangothi laphana-ke kuwona-ke umculo kaMaskandi, kodwa-ke intweni kaMaskandi-ke ubeyimela njengoba-ke amela ukuthi-ke abalandeli-ke abaningi bekwazi laphana-ke ukuviwa-ke noma-ke ukudlala-ke iy'ngoma laphana-ke kuzona-ke iy'ndawo zawo-ke u-online mbukele. Ngageqi-ke amagula nango-ke umlandeli-ke kaMaskandi ekhala ngakho ukuthi-ke akahlonishwanga-ke yena-ke uSiqiniseko ngokufanele laphana-ke umfokamvelase. Mbukeli wena lapha ekhaya ngabe-ke uthini-ke ngalo-ke lolu daba esethe sakunika lona njengamanje lakhe-ke laphana-ke umlandeli-ke okhala ngokuthi-ke uSiqiniseko umfokamvelase akakunikwanga ukuhlonishwa kahle laphana-ke endimeni yomculo kaMaskandi mbukeli. Awuye laphana-ke comment section sizuvula kho wena mbukeli ukuthi-ke ngabe uthi nathi-ke ivideo. Siyabonga. Igama lomuntu livunywa eselele kobandayo esengale yakwethuna, ila khona oqala khona ukuvunywa nokubonakala amandla akho kade unawo uselanga phansi komthunzi welanga. Yazi ngifisa ukugqamisa amandla le yandoda iyashiya nje enyangeni uSiqiniseko umfokamvelase le Nkomandeni kwamaphumulo lade buya khona. Leyansizwa leyana mhlambe iningi lethu sisayiqumbile njengoba bekuyinsizwa abanye bebeyithatha njengokuthi ifaka inhlabathi edlini kwabanye kwabaculi, uyabona. Nanokuthi mhlambe kube ibicheme ngakubani okuyikhona mhlambe ade kuyibangela amazinyo aleshelelezi. Kodwa leyansizwa kunento, yazi kunesisho sesiZulu esithi nasomthwaleni ohlanya kukhona okuphilayo oyokuthola khona, yabona. So angiqondile ukuthi mhlambe kube wayehuhlanya nani isiZulu esisho leyo nto leyo. Even though mhlambe kukhona abanye babembona ebheda nani. Angisho ukuthi ngivumelana naye konke ayekusho, khona vele okunye nami engangakuboni, khona futhi okunye engangikubona futhi, yabona. Kodwa esengikubona kakhulu manje nengakubona kuqala, le nto ayifundisa naye ayigqugqumezela eya online wayifundisa kakhulu. Mfowethu ngibona nansi ivideo kaJaiva Zimnike la ekhuluma. Yazi abanye abaculi beyaye nje bebonge bethi bayabonga ukuthi sibashayela ama views sebeyadla, kodwa bengakuchazi bebe deep ukuthi bebelahlekelwa malini mabe e-studio bengazi ukuthi bazoyitholani lokhu yakudala kusadayiswa ama CD nani, uyabona. Kanti manje uJaiva usekubandlulelile ukuthi abaqedi even ne1000 mabefanga umculo wabo lapha online, kodwa begama million, kodwa bayakwazi ukuthi mhlambe kube ngenyanga or kanjani bebamba o400,000, yabona, o half a million. So awucabange ke laba abashaya ama million abantu njengomthandeni ukuthi bona bashaya malini uma uJaiva abantu mhlambe bavamise uyishayela o1 million 2 million views, yabo, or 3 million views beshaya imali engaka. So laba abano 30 million abano 10 million ogatsheni kanje malini ke bona abayitholayo, ngoba ngisho lapha nakukhokhwa vele ngama views ukuthi yabo ba subscribe abantu ama views akho enza kahle. So uyabona uMaskandi siyabanyusa ngaliphi izinga bafowethu. So nje ngithi mina leyansizwa la ilele khona yayifaka lento yayishushuzela cause okay umuntu futhi engifuna kumele sombonga uKhuzani cause yanto yokushaya ama million uyena wayivundulula uKhuzani kwaduma ngaye, yabo. After jail kwakuKhuzani umuntu waziwa ngokushaya ama million kakhulu. So ufika kwaSiqiniseko wafika waqhuqumezela abantu ukuthi mabastreame izingoma, mabadlala umculo online ko YouTube ko Spotify nani. So abantu bagcina baze bayi-understanda lento, bayizwe ayisiyangena ke umthandeni, yangena impela ke kanjalo ayisiyanda impela ke lento yama million njengoba manje sithi nje ichithisaka. So uyabona ukuthi yabo manje ukushaya u1 million sekajatshulelwa, yabona, kodwa akusafani njengaqala because iqala bekuthukela umuntu ushaya 1 million kwakujatshulwa kakhulu, kodwa manje sekukhuluma ngezingoma ezishaya 5 million, yabona ukuthi hayi, yabo. So uyabona lento le ukuthi leya mfo wayefundisa kakhulu bafethu, ukuyeke nje kweinhlamba ikusho nanokugxibha abanye abaculi, kodwa lokhuyana hayi bafethu
noma simgxeka sokuye simshayela ihlomo uthi wasifundisa ngeke ngisho ukuthi wafundiswa uyena kodwa mina ngokwazi kwami uyena umuntu wakufaka kakhulu kithina nakubantu nje bonke la kumaskandi.